kancane khona inhloko mengiso kula duma ngempela siyawushaya ngempela siyawushaya ngibona umkikizo umama akusisasa neleze baba bengicela nthule kancane khona inhloko mengizwayo kula duma ngempela siyawushaya ngibona aqashisa intombi sisasa neleze baba bembu. Kuludu sesiphinde sabuya futhi siuMaskandi Talk Show broadcast uhlelo lunqa phambili South Africa yonke jikelele namaphethelayo indida amanzi yadida amaxoka izimpamana ngokucebezela maqeda bavuka izinhliziyo ezilikhona ehlaza inkungubovu imvumo nabayivume kwela sebhini maqeda zavuka imali inhliziyo zababhe sesingaphakathi ke manje sesingaphakathi sihamba lapha nenkabi yadumo Bodi yabo uyaphila cha siyaphila njani siyaphila kakhulu hayi sikhona ungathini mfowethu sinokuba nama-artist ahlukahlukene la ekhaya yebo ama-artist ahlukahlukene kunezinto agabe ngazo kunezinto futhi ayiqhinya ngazo ukuthi uyabona nawe mhlawumbe kuthiwa ngikiphi interview namhlanje ngizodlala nje kanje khona into engabe ngayo mina ngizothi mangifika ngiqashwe ngayo ngifike ngikhuphuke ngayo ngabe mhlawumbe inkabi yodumo isiphathele isibingelele nje ngaphambi kokuba ibingelele ichaza ukuthi inkabi yodumo iwubani ngwabani iqhamuka futhi ibuya kuphi yeah I know nginibingelele nje la ekhaya ninjani kodwa ngiyathemba niyaphila ingane zakwethu cha onibingelelayo inkabi yodumo wakwaMayise Sibonga ngokudabuka emahlabathini esigodini saseSasaneni kwesenkosi uMlaba Olundi yebo no ngikhona lapha endimeni emculo kaMaskandi noma ke ngingemningi kodwa ke ngicabanga ukuthi ngikhona nami ngoba ukhona umsebenzi enginawo yebo anginawo umlando omningi ngomculo kaMaskandi ngoba kuyinto engiyenze ngokuyithanda futhi hayi kudala kakhulu cabathe eminyakeni nje esondele hayi kude kakhulu ngifuna ukuthi siqale la siqale nje kahle lento sigudle ngeholoko sedle njalo mfowethu ngifuna nje umuntu nje umuntu indlela nje ozobingelela ngayo ogabe ngayo lo yitshenayo ngayo ukuthi yabona showcase noma ukuthi mhlawumbe kunjani la mhlawumbe isikhonkosini ngempela mina anginantanga futhi anginamali kuyezwakala but no angikho ke lapha entanjeni ngiyashayela ingane zakwethu ngisipikile impela esabonwa yiBhof kodwa nje ngiyashayela uyabona ngikhona nje kancane lapha ezweni kancane hayi kakhulu nakhona awuqashuke ngesilababukela emakhaya nje manje babukile lapha ukuthi ufuna ukuzwa lensizwa nje obithi ikhona ezweni liphizwe uzobusuka iphindlebe ngiza nezwi wena uza nendlebe nje indlebe nje kuphela hayi okuningi kakhulu ziningi ukuthi ngoba ivela ushameni usemahlabathini emahlabathini bayazoza wethu usemahlabathini emahlabathini yabanini vele ingoma isemahlabathini bayazoza wethu emahlabathini awuzwani majaja emahlabathini yabanini bengoma anjalo nje indaba isona sibingelelo leso ngizwile aqinile njalo ukhulu kusasa hayi ngibuka lana futhi ukuthi indlela nje ongena ngayo futhi ongena ngawo ushameni nje onqobo lwawo nje kuvele nje ubhuti ushameni semahlabathini oza kwethi abaningi bayakwazi lokho sebengakushendeza nje mabekushendeza okuningi kakhulu ngeke ukukhulume ngikholwa ngokwenza angikholwa ngokuthi yena afanele ukuthi ngikhulume ukuze ukukhuluma kwabantu besimame bhuti insizwa nje fanele indoda nje insizwa nje yenza sizoxoxa lapha kuMaskandi Talk Show broadcast insizwa mayingena ingena nje phela ngaloshulu amabhoso akashiwo akusuMaskandi kodwa yilo ushuli ukhona kulehlabathini eminingi insizwa ayikhithi ingoma yini nemakhulu iqebe ikhitha le ngoma nje emahlabathini likhona yini yebo likhona but ngikhitha ushameni wona okhithwa kakhulu emahlabathini iqembe engiligidelayo isasane zabantu oyigoso lapha nesasaneni zabantu umthobansimbi Mayisa okuyena umfowethu ozalo ubaba omdala ke loyo yebo so ushameni ngathi kuyinto engikhule ngayo kakhulu noma ngigeza ngisemfleni ngibhukuda laphana ngengithuke sengigida
sengihlabuwani ngilala phansi Uhlabula- uyabona Qhamuka. noma ngithi ngisemoli uthole lapha ko-Dickland Mall la kukhona khona labantu abamhlophe labelungu phela Akuzabe- uthole sengilala ngo-1 vele xakeke umuntu uyabona Awunendaba nalokho wena. Kuthiwani this guy or that guy kulapho kodwa Kodwa what khona does not this love? yabona kodwa not this yes Sizayixoxela lapho wemthando wamaskandi Talk Show Broadcast lapho mbukele ekhaya. Mfowethu ngifuna ukwazi ukuthi ufika nini emculweni. Njengoba ngike ngasho ngathi anginaso isikhathi eside umculo kube into engiyithandile kodwa ke ngibese ngenza umsebenzi engenze ngo2022 Yeah. yebo obunengoma nje ezimbili ngeke ngubize ngealbum ngeke ngubize ngeEP lo sekubizwa ngawo njengamanje kodwa nje kube izingoma ezimbili ingoma lenenye yokuqala lezi ngoma ezimbili imhlola yami isihloko sithi imhlola yami bese kuzothi kule yesibili ithi khuzani lomfana yebo Oh. Imhlola yakho mhlambe kwakufike nje uzoze uthi ngaphambi kokuba sifike egameni lokuthi kukhuza umfana ngabe lo mfana okhuzwayo uyena onemhlola noma mhlambe ifika kanjani le ngoma? Hayi no angithi ngalesikhathi uthi wena umculi kwesinye isikhathi ke kuyayifuneka ukuthi ungagcini ngokusho futhi Yeah. kube nokwenza kukhona ukuthi wena umculi kube nezinkombe ezikhomba ukuthi no wena umculi uma ngithi imhlola yami ngoba ngiculela abantu angiculeli mina akusikhona konke okwenzeka kimi kuzofanele ukuthi ngicule ngakho yabo ngoba ngiculela abantu fanele ngenzele abantu yabo so le ngoma ethi imhlola yami ithi imhlola yami ngidlala umfazi nezingane lapha ekhaya yabona bese ithi mina ngeke ngize ngivume ngeke bese ithi uzobuyela kini Kodwa akukhuphuke nje ngayo nje. yabo Awukhuphuke nje ngayo nje live ikhoma. Ucaca ukuthi vele ngempela he umhlola vele uphuma kulo wakho umlo. imhlola ithi imhlola nginika indlebe njalo Indebe ikhona indlebe nje kuphela Qala ibhavu. ithi ingoma imhlola yami ngidlala umfazi nezingane lapha ekhaya ngeke mina ngivume ngeke imihlola yami ngidlala umfazi nezingane lapha ekhaya Azuma madoda. ngeke mina ngivume ngeke uzobuyela kini wena nabantu bakho sengikhathele nguwe mngami ihawu mina ngeke uzobuyela kini wena nabantu bakho sengikhathele uwe mngami ihawu mina ngeke ngakutshela kuthala mkwe wami ngathi uzidla uzibeka amathambo yingeke mina ngeke usengehlula umntanakho Hey, isho nje kanjalo ngifuna ngiqede yabo lijule kakhulu ipeni futhi. eyi ubhuti Mfowethu ngifuna ngizama ukuchecka lapha. Ufika nje emculweni, ufika emculweni mhlambe ucula yebo ngizwile lokho ukuthi mhlambe umuntu vele okhule ngomdlalo kaShameni. Yeah. Vele leyo okhule ngayo. Yeah. Ukwazi ukuthi uthando lomculo kaSkandi lungena kanjani kuwena? Yini lento ekwenza ukuthi wena ugcine usungena la emkhakheni omculo wamaskandi ekubeni akhona amanye ama-genre bakhona gospel bakho sikhona isichathamia bakhona hip hop o house yini lento le ekuthathe yakufaka la kumaskandi ngabe khona mhlambe insizwa obukele kuyona noma mhlambe into vele esegazini? No webhodi uzosuka uthi nginamanga mangichazela ngoba bonke basuke besho into efanayo kanti nami futhi ngizosuka ngicishe ngisho into efanayo nalena engizoyisho yabona. Umculo kaMaskandi ngiwulalelile ngikhule ekhaya vele ulalelwa kakhulukazi obaba bebelalelwa